sebekwazi ispirit lesiyayiso kuyabe sokuthiwa yidlozi. Idlozi akusiye emkhulu. Yes. But ispirit lesiyana asifungisela emdenini wakhe, wasifungisela efamilini. Yiso lesi spirit ukuthiwa yidlozi. Lento le owayithumela ukuthi protect wonke umuntu. Ngazibuzela mina ngathi amabandla kanje ke baba. Yes. Wathi angifuni nelilodwa ibandla ozolichitha wena. Ozothi li wrong. Oh yes. Noma ulibona ukuthi li wrong ungasho ukuthi li wrong. Shumayela inguquko beguquke belungisiswe laba wekhona. Ey, lathizwi Vuyani. Awukwazi ukwenza intando kaNkuluNkulu uhleli la okufuneka khona imali yerent. Uyakwazi ukuthi uma standa ufuna imali njengamanje uinvestile la ngawe. Ngikucabanga ngabona ukuthi ngizoyithatha imali yerent. Welcome once again kwiKota to Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angiqale ngokubingelela umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge nje kungumusa kunguthando lwakhe, siphinde sihlangane futhi. Mangabe yaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi mina ungasayindawo nawe sakwamkela njengoba ngibingelela wonke umuntu. La ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Akukho kunye, azikho ezinye indaba edlula lezi. Ngiphinde ngixolise ke nangevoice yami namhlanje engekho yinhle kahle, kodwa hayi cha ukuphila umuntu yaphila impela. Ngeke size siphakamise ukugula, angiguli, ngiyaphila ngegama lenkosi uJesu Kristu. Ngiphinde ngibonge kakhulu ngokusubscribe, ngibonge ngokulike, ngibonge ngama comments, ngibonge ngakho konke. Ngokurecorda futhi le message. Bazalwane impela nje siyaqhubeka, siyahamba, i-message isiphumile, siyahamba siyakwaNongoma, siyokhuleka nge-18 zaka July kulapho siyakhona. I believe abantu sebeyitholile i-message. Mangabe ukuthi akwakayitholi, hayi uhambe uyobheka i-video nje, konke kukhulunyiwe, konke kuchaziwe. Sihamba siyokhuleka abazalwane. Siyabonga kakhulu, ngibonge ngama channel members, ngibonge ngabade beqhamuke eceleni nabo benikela bethi umsebenzi lo mawuqhubeke phambili. Namhlanje ke futhi angingedwa njengenjwayelo. Hlala njengengedwa kancane la ngingedwa khona. Sinaye futhi usisi uVuyani Madube, sisesemthanda kakhulu. Ojwayele ukusilethela ama message nje amahle ngendlela eyisimangaliso. Siyabonga futhi ukuthi uphinde wabuya ke siphinde sikwamukele futhi. Ngiyabonga. Sekusekhaya la. Ngiyabonga ukwamukela babushabanga. Yebo. Impela ngisekhaya. Yes. Ngiyathokozela kakhulu ukuba Kota to Media. Yes. Ngendlela engamukelwa ngayo nje kuze kube manje ngiloku ngihleli la Kota to Media. Yebo. Hayi konke nje noma amaphutha siwayenza siyaxolisa futhi sixolele nje yonke into yazi uyafeel ukuthi usekhaya. Ngizizwa ngikhululekile kanye nabalandeli bonke nje siphathane kahle besiphethe kahle kanjalo nje. Siyabonga ngoba sithola ama families. So ngegama lenkosi uJesu nami ngiyanibingelela wonke umhlaba abamameleyo. Ngiyacela ukuthi nabangamamelanga futhi Yes. Nibathumele ama video bemamele nabo ngoba sonke uNkulunkulu uyasithanda njalo uyasifuna. Izulu lakhe lanela wonke umuntu. Akekho kufanele ukuthi esale ngaphandle. Asizameni ngamandla wonke ukuthi sisebenze njengokuba sithunyiwe. So ngokunjalo nje ngiyabingelela kuye wonke umhlaba ngegama lenkosi uJesu ngithi ukuthula makubekini. Amen. Amen. Last time la ngathi ukufaka nami enkingeni ngetitle ye message eyaphazamisa abantu abaningi ke bakithi. Siyaxolisa abaningi babantu nganothisa ukuthi abazange baze bayibukele nokuyibukela ngoba bebona ukuthi izangoma zadalwa uNkulunkulu. Bavele bathi we asayibukela nokuyibukela ke le uqalile uMadubu ukhuluma izinto ezingekho. Naphuthelwa bakithi. Engakusho nje mina lokho. Owabuka ititle wangayibuka ivideo. Hayi ngizothi nje akuphinda ubuyele kuleya video. I-message lapha ya inhle kakhulu. La ekhaya
uma nje ngisasekhona ngisaphila ngizosho kanjalo. Amen. Angeke ngize ngiyilethe imessage ephuma eceleni ephakamisa abanye onkulunkulu. That's number 1. Wonke ama message avela la athi uJesu uyinkosi. Amen. Uma uyibona nje sayivela lawa yazi ukuthi iphakamisa uJesu na kanjani. Angeke ngize ngiyilethe enye ekhuluma enye into ngoba ngithi ngifuna ama subscribers or ngifuna ama viewers. Angizange iqale le channel for lokho. Le channel yaqalelwa nje ukushumayela ivangeli kuphela. Uma ngabe ubufakazi obuzophakamisa uJesu Kristu. Ama viewers ekhona noma engekho siphakamisa uJesu ukuthi uyinkosi akukho kunye. So nje nibothemba nje bazalwane ningaphazanyiswa ama titles but namhlanje sikho lapho ekhona usisi uVuyani uyena ne message futhi ngizodedela kwena. Amen. Wena ozokhuluma konke uyazi ukuthi uphathiswe ini. Mase nifikile la ngisuye ngazi mina ukuthi kune message eniyiphathisiwe so yinini okunoyidlulisa futhi nawe ngidedela kwena. Siyabonga kakhulu babushabangu sibonga ubaba ezulwini nakho konke nokusiqhuba nje asiphephise. And umoya wami uzoba buhlungu kakhulu uma kungenzeka ngcine ngihamba ekhaya ngingayiqedelelanga le message ngoba kuyisifiso sami ukuthi ngiyiqedelele. Yebo ungeni lo part 1 no part 2. Namanje futhi ngisakuyo le message sisaqhubeka sikhulume ngoba yikho uNkulunkulu okubonayo okushodayo kakhulu kubantu abantu badukisiwe abazi. Yes. Isifiso sami ukuthi ngikhulume before ngiye la engiyakhona ukuyoshumayela. Ngoba namhlanje kuyi episode yokugcina nje angazi uNkulunkulu mayingcinile maybe July sesiyohlangana kaNongoma. Kungakabi nenye episode. Obona nje le video le kusho ukuthi usazohlala 2 months engangiboni ngihambile ngishumayela la uNkulunkulu angithuma ukuthi ngiye khona ngiyesa umlayezo. Oh yes. Ukuthinta enye indaba laba bushabangu ukuthi abanye bajike bengayibukanga. Nami ngibonile kuma comment ukuthi bakhona babona iTitle bavela bajika bengayibonanga. Abanye bavela bajaja nje bathi akasindisa usisi. Ngibonile leyo kodwa akasindiswe usisi. Usisi akasindiswa. Ngisindisiwe izithandwa zezulu kahle nje futhi kakhulu. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngiyamesaba futhi ngiyamazi kahle. Ngeke ngikhulume okuphambene nokwezwi lakhe ngoba la ungithathe khona ungithathe vele ngihambe eminyameni ngisezweni wangitshela ukuthi angishumayele ngoba ngishumayele angizenzeli ngeke ngenze okwami mangilethe indaba injalo ngilethe injalo angeke ngize ngifake okwami ngaphezulu lokho angitshela khona yikho engizokwenza okunye futhi bengicela ukuthi niyamkele isiprofeti njengoba sinjalo umuntu maye profeta angeke profete ehambisa nembhalo konke kodwa kusuke kukhona ezwini uma ufuna izwi ngenxa yesikhathi esiyabe sinaso la sigcina sesingasafaki nembhalo ungathatha inamba yami ungithinta ungibuza ukuthi lokho kutholakala kuyiphi verse ngizokunikeza ivesi angena nkinga nakhona la futhi akhona amavesi ngakho engizokukhuluma ngizoqala ukukhuluma nabathandwa asebemamukele uJesu before ngiqhubeka ngemessage engangivele ngikhuluma ngayo. Abamazi uJesu sebephendukile sebemamukele ngithi sithunyiwe inkosi uJesu ukuthi sishumayele ivangeli. Ngicela ukufunda incwadi kuMark 16 sizoqala evesini lika 12. Oh yes. Yebo ifundeka kanje. Inhloko yombhalo ithi ukuzibonakalisa kukaJesu emva kokuvuka kwakhe nokukhuphukela kwakhe ezulwini. Yes. Then verse 12 ithi emva kwalokho wabonakala ngesinye isimo kwababili kubo behamba beya emaphandleni nabo bahamba bebikela abanye labo abaze bakholwa. Ngasemuva wabonakala kwabayishumi behlezi ekudleni wabasola ukungakholwa kwabo
nangobulukhuni benhliziyo yabo ngokuba bengakholwanga yilaba abambonileyo esevukile. Wayesethi kubo, hambani niye ezweni nonke. Yes. Hambani niye ezweni lonke. Nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Yes. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Yes. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Uthe ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Yes. Bashumayele ngezilimi ezintsha. Baphathe izinyoka. Uma bephuza ukubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayakubeka izandla phezu kwabagulayo besindi. Yes. Njalo ke inkosi uJesu isikhulumile kubo, yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Kepha bona bephuma bashumayela ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Amen. Amen. Sithunyiwe ukuthi sishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Yes. Asishumayele abantwini abahle abamaziyo uKristu kuphela. Yep. Asishumayele ebantwini aba-understanda uKristu kuphela. Kuthunywe bani? Kuthunywe abafundi, abantu abasebehlala noJesu, bemazi uJesu, behlale naye isikhathi eside. Namanje kuthunywa thina esimaziyo uJesu, esimamukeleyo, esesimazi kahle, siyathunywa ukuthi siyoshumayele senze izizwe zonke abafundi bebhabhathizwe egameni likaJesu. Yes. Sithunyiwe bathandwa, yikho lokho kufanele sikwenze emhlabeni, siyoshumayela. Sishumayela njani? Ngoba sithunyiwe nje sifika sishumayele sithini, sishumayele njani? Umbuso wezulu susondele. Bazozwisisa kodwa umuntu ongamazi uJesu, umuntu ohamba ngendlela zobumnyama, umuntu osedlule ezigodlweni ezinzima zikaSathane, engazi ecabanga ukuthi ku right, uzokuzwisisa yini mawuthi umbuso wezulu susondele? Ngesikhathi mathi ngikhuluma ku episode 1 no episode 2 ngeke ngathinta indaba yezinyanga, abantu abayimele kakhulu ukuthi azidalwanga uNkulunkulu. Into engangizama ukuyisho noma into engathi ngisayisho namanje engichaza ukuyisho ukuthi izinyanga zingabantu njengabo bonke abantu. Sonke sidaliwe uNkulunkulu. Ngenzama ukuthi sonke sidaliwe uNkulunkulu. Ukuthi izinyanga sikhuluma ngesipho esikumuntu esiphiwe umuntu. Yes. Bephiwa uNkulunkulu. Ukuthi besebenze abantwaneni bakaNkulunkulu, ebantwini bakaNkulunkulu. Kodwa lezo ziphiwo bese zithunjwa uSathane azisebenzise ezweni lobumnyama ngeyakhe indlela. Kanti inyanga bekufanele isebenze ngendlela kaNkulunkulu, ethandwa uNkulunkulu, eyaziwa uNkulunkulu, hayi ngalendlela thina esizibona zisebenza ngayo namhlanje. Yebo. Umuntu oyinyanga uma ephendukile, siyababona abanye bayaphenduka. Ephendukile walahla konke. Uma seqala ethi uyashumayela, eqala ethi uyakhulekela, uba yihila lo muntu. Uyenza ideliverance. Uyakhuluma izwi kabanzi futhi. Yikho ngithi baphiwe uNkulunkulu iziphiwo kodwa bathunjiwe uSathane. Kodwa sikwazi ukuthi sikhulume bezwe, be-understande kahle, uma singabatshela ukuthi yini errong ebunyangeni. Yikho sasichaza ku episode 1 and 2 sizama ukuchaza ukuthi okurongo lapha imithi le abayiphathayo beyimixa nezinyamazana isisusa kubuNkulunkulu thina singabantu. Isisusa kubuNkulunkulu. Ngoba isisusa kubuNkulunkulu ifaka ubunyamazana ongithi ubulwane kithi. Mase sinobulwana asikwazi ukubonana njengabantu, asikwazi ukusizana njengabantu. Umuntu uma esebuzimeni thina sifila right. Siyabulalana singabantu.
Abantu abadalelwanga ukuthi bebulalane, badalwa ukuthi bebe nothando nomusa njengoNkulunkulu njengoba wasifela ukuthi sisindiswe. Yes. Sadalelwa lokho singabantu. Kodwa manje into esizenzayo nje ibulwane. Ngithokoze kakhulu uma kuphuma isiprofeti sokuthi kufanele siye kaNongoma nge-18 siyovuma izono. Yebo. Ngempela vele sonile. Abanye sisindisiwe sesiphakathi la. Kodwa asazi ukuthi sonile noma siyazi ukuthi sonile savuma kodwa siwalungisanga amaphutha. Kuyokusiza ngani ukuvuma ukuthi uNkulunkulu ngonile kodwa ungawalungisa amaphutha? Oh yeah. Abanye bayakolota but still bathi basindisiwe. Yebo usindisiwe kodwa uma iphutha la kungalungisanga sasemhlabeni unamandla ukulungisa lezo zinto. Kuyafana nokuthi siyadlala ngoba umbuso wezulu siwungena sihamba la emhlabeni. Yes. Kuthiwe laba esiphila nabo la emhlabeni kufanele sikwenze kubo njengoba uJesu wayesisho ukuthi mase bebuza bethi Nkosi sakubona nini ulambile sakupha ukudla, wathi uma nikwenzile kulabo eniphila nabo emhlabeni nikwenzile nakimi. Yes. Azange esho ukuthi nikwenze kubazalwane kuphela. So ngokunjalo uma ukwazi ukuhlukumeza omunye umuntu ngenxa yobulwane obuphila kuwe uqeda lapho ungawalungisa amaphutha wakho uthi usindisiwe. Kuyafana nokuthi uyadlala ngoba kufanele senze intando kaNkulunkulu la emhlabeni. Siphile ngepeace, siphile kahle nabantu bonke. Isho njalo incwadi kaRomans 12. Ngiyayithanda kakhulu ngoba ngayiphiwa yaba udondolo lwami ukuhambeni kwami ngisevangelini. Oh yes. Lithelling ivesi makungenzeka ngokwenu hlalisanani nabantu bonke ngokuthula. Hayi abangcwele kuphela. Nabantu bonke ngokuthula as long as kuwumuntu uhlalisana naye kahle ngokuthula. Yebo. Ngakho uma siya ezinyangeni asibatsheleni kahle masiyabashumayeza ngoba kuthiwa sishumayele kho konke okudaliweyo bangcwele. Asihambeni kubo siyokhuluma kubo ivangeli sibatshela ukuthi uNkulunkulu usidale saba ngabantu but lezi zinto eniziphetheyo yizo ezirongo ngobunyanga. Isiphiwo senu sirongo ngoba sidlule ezigodlweni zobumnyama. Umchazele futhi why sithi isigodlo sobumnyama ngoba ungavela uthi isigodlo sobumnyama ungela reason uzokuphendula. Yeah. Ayisoze umsuse ebumnyameni ahamba kubo. Bese kube yilaba abaya khona ezinyangeni besiyafuna usizo. Ungathi kuthweni ngaye enyangeni angeke understand uma ungamtshelanga ukuthi why. Yebo abantu badinga ukunderstand. Bafuna uunderstandiswa. Ungabalwisi umenza nayalwe. Kanti uma umtshela kahle understandisa uyalalela umuntu. Azwisise kahle. Yes. Futhi uma umtshela ukuthi ungaye enyangeni yikho la hamba khona akucashela azihambele yena. Yeah. Futhi omunye umuntu angeke aze aye ngenxa yokuthi uyesaba outsheli ukuthi engayi. Kodwa masukhulume wamchazela kahle uyazwisise ezwe inguquko ngaphakathi kwakhe ezibonele yena ukuthi inyanga irongo ngani. Why uthi wangayi? Ngiyakuzwa. Kumanje kulabantu abaya khona ezinyangeni kule mithi abayiphetheyo sebekwazi abamamelileyo ukuthi uma lento iphethe kuyile ozokhuluma nayo akusiyo. Yeah. Uma into yakho ingeke ikulaphe kufana nokuthi uyadlala uhamba uyafunani enyangeni ungaguli. Yebo. Bengichaza nje ukuthi inyanga ngama doctors abanye nje bephendula ukuthi lama doctors nawa awafuneki konke lokhu ngokaSathane. Yazi ukuthi uSathane kuyo yonke into enhle kuba khona into ayifakayo embi yena kugcine yonke into imbi. Yes. Kuyafana manje ngahamba ngobungcwele ngihambe kahle ngibe nothando kodwa into eyodwa engizoyenza embi izo destroy bonke ubuhle bami ebengibenza kuso sonke lesisikhathi. Impela kuba njalo. uSathane wenza njalo uyangena ku every department efake okwakhe okubi hayi ukuthi yonke into isuka imbi ngaleso sikhathi. Yes. Uyomosha izinto. Kahlahla lutho.
Akanalutho. uthatha okaNkulunkulu akutwist hayi akutwist ukuthi unezinto akanalutho yena elutho. Phela Nemibuso iyamosha. leyo umhlaba ayibonisa uJesu ethi ngiphiwe yona. Yeah. Uphiwe yona kusiyo yakhe. Kodwa wathi ngiphiwe yona. Wayeyiphiwe before uJesu azobethelwa ebesaphiwe but uJesu uthema besebetheliwe wabuye sephethe zonke ikhiye esethathe zonke izinto akanalutho njengamanje. Kusho lokho. Yes. Nasekuqaleni futhi ezephiwe wayengela lutho kusho ukuthi Yeah. into ayiphiwa kwakungeyomnikazi. Yebo Wathi uphiwe kwakunika mina u-Adam. akasho ukuthi ngikudalile. Yes. Kasho ukuthi lokhu ngokwami ngudala ukuthi kuphiwe mina ngikupha noma ngubani into oyiphiweyo ayisukanga kuwe isuka komunye umuntu. Yebo. Mm. Kwakuphiwa u-Adam yes. Yebo kodwa ephile khona wasewona. Weza ngobuqili wathatha into yomuntu. Futhi Eish. umuntu owaqila uAdam uye futhi uSathane. Namanje lokho esasiqila. Yeah. Kumanje besikhuluma sithi inyanga zirongo. Abantu abayenyangeni ba wrong kodwa sibatshela ukuthi zirongo ngani. Yikho zingeke ziphenduke. Yes. Nabantu abaya lapha sibatshele futhi ukuthi yini erongo ngokuyenyangeni. Ngicela ukukhuluma namhlanje nje ngidlulele phambili sikhulume into A1 ngizofunda nje uMateyu 5 kancane ngikhuluma nabangcwele manje nabamaziyo uKristu abantu asebemvumile then ngizothi sengiqhubeka ngale message engiqhubeka ngayo manje. Mateyu 5 evesini lika 11 Okay. ethi nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu omkhulu ezulwini. Ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Yes. Nina ni usawothi womhlaba, kepha uma usawothi udumile, ubusawothi bovuswa ngane na, akasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Nina ni ukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ungesitheke, nomuntu kasokheli isibana sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona sibakhanyisele bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle bedumise uyihlo osezulwini. Oh yes. Tha ukukhanya kwethu bangcwele makukhanye phambi kwabantu bonke. Ivangeli leli malingagcini kini kube ngelenu kuphela. Yes. Ngoba senikhetha uKristu no. Okay. Ivangeli khulume yonke indawo nalawo hamba khona ebantwini ophila nabo emsebenzini la esiphila khona. Oh yes. Ngoba besikhuluma ngendaba le eyezinyanga namhlanje bemfisa ukuthi sikhulume ngama familiar spirit ngenzela ukuthi sibe kwazi lokho. Oh. La sihamba siyoshumayela umuntu umezokubuza ngefamiliar spirit or ngespirit sedlozi ukuthi yini idlozi ukwazi ukumphendula kahle sikwazi ukubaphendula kahle. Ngoba phela okunye kuyashaya saphonga ukuthi idlozi ayisibantu abafayo o idlozi alikho. Ekubena abanye abantu libasiza likhona. Asikeni singene kuyo nje sikhulume straight sihlale phezukwayo silihlazi idlozi ukuthi liyini. Yes. Amen. Yes, amen. Sho ukuthi masiya lapha ezinyangeni sikhuluma as prophet. Yazi abazalwane bazi reject his prophet bafuna sihambe nembhalo kodwa masikhuluma as prophet ufanele sikhulume into eyanjulwe njengoba injalo. Yebo. Ngokwanjulwa kwakhona masikhuluma ngefamiliar spirit sikhuluma ngendaba yamadlozi. Idlozi kusuke kungumoya espirit esingayisimuntu esingazange sibe umuntu before. Okay. Umuntu mayefe ngumuntu ungumuntu ofileyo. Noma ngaba ukhokho ngokobuhloba ngithi vele sinomama sibe nomkhulu sibe nobaba kanjalo nogogo bese kuya kubokhokho abangale wabomkhulu ngokhokho bonke. Ngokobuhlobo ngendlela esikubiza ngakhona njengabomalume nje sebahamba ukhokho bethu. Abasiba amadlozi. Amadlozi is a spirit. Ispirit sakhona ispirit esinjani umoya onjani okuthiwa idlozi.
imoya le esithi masisuka siye enyangeni lezo kuthiwa singayi kwababhulayo singayi ezinyangeni. Ispirit sakhona yileso uthi mawufika uphiwe leyo nto iphiwayo kuthiwa ikhulumele, khulume konke okufisayo. Uzokhuluma yonke into oyifisayo kuloyo muthi uyashunqisa owenzani uyahlamba ukhuluma yonke into enema ukhuluma akwenzeki iphutha. Ukhuluma uzukhave konke nengane zakho lapho. Yes. Uma usuzikhavile ingane zakho yonke into izohamba kahle ngoba abantu bethi idlozi liyasebenza. Angeke sibaphikise ukuthi alisebenzi. Yes. Ngaleso sikhathi kuzosebenza. Lo muthi loyo ophiweyo uzosebenza ukhave wena ukhave nabantwana bakho. Oh yeah. Uma kuloku kukhulwa abantu futhi kuzohamba kahle beprotecteki ngoba uyabukhulumile ukuthi akube yiprotection kumndeni wonke. Yes. Enginawo kuzoba protector kubajwayele kwenze sure ukuthi abalimali baba right baba protected cause lese spirit sithunyiwe ukuthi sibagade siyabagada sifana nesecurity kubo njalo siyabajwayela. Namanje kumpilo lesiphila kiyo mangathiwa uqhasha isecurity la esigadile iyazi wonke umuntu ola as long ezebekiwe ukuthi esebenzele lapho uyazi wonke umuntu ongenayo lapho. Futhi ufuna ukwazi ukuthi ungena kanjani kwenzakalani uyisecurity ugadile. Yes. Awungeni nje ufika uphazamise lapho ekhona yena udila naye lapha egethini. Yes. Nguyo okwazi nokubiza amaphoyisa eyenzeni kanjalo naleso spirit esabe sesikhulunyelwe silikhavile suke sinikhave ngempela futhi siyalazi silijwayele. Kodwa uhambe kuzalwa abantwana kuzalwe futhi nabanye. Uma labaya abantwana sebethi khulu kulo muntu oqale ukuyayenza iprotection wakhulumela umndeni wonke mase bethi khulu kulesi sizukulwane lesi iyaqala inkathazo kuba nzima. Kuba nzima ngoba abasawazi umkhuba abasawazi umkhuba wesivumelwano okwakuvumelene khona inyanga nomkhulu wabo loya oyenze yonke protection. Oh yeah. Uma sebengasawazi lo mkhuba kuonakala yonke into. Bona babe sebekwazi ispirit lesiyayiso kuyabe sokuthiwa yidlozi. Idlozi akusiye emkhulu. Yes. But ispirit lesiyana asifungisela emndenini wakhe asifungisela efamilini. Yiso lesi spirit ukuthiwa yidlozi. Lento le owayithumela ukuthi protect wonke umuntu bephumelele bebenjani. Leyo so spirit lesiya yiso ukuthiwa yidlozi. Oh yeah. Yiso esiyidlozi. Oh yeah. Yikho kabe sokufanele ukuthi ngenxa ukuthi nabe ningasayazi imbali yasemva le senithi niya edlozini onibuyisa idlozi angizazi lezi zinto ukuthi sihamba kanjani kodwa mase ngikukhuluma ngomoya ukuthi babuyele emuva bethi konakele emsamo kufanele belungise edlozini kufanele ukuthi thathe lesa spirit besiphathe kahle ngaleyo ndlela abasiphatha kahle ngayo nemikhuba yakhona. But kunzima ukuthi bekuthole lokho ngoba umqali wendaba sebahamba bonke abasekho emhlabeni. Yeah. So lento leyo yiyo bizokuthiwa yidlozi ifamily yakini nonke. Uma imikhuba yakhona ingasayenziwa egcina leso spirit sekuqala ukuzidingela emndenini ukuthi kufuna ukuhlala kubani kwenzeni. Uthola abantu sebeyibanga leyo nto. Yes. So kuyisithixo sefamily sesibangwa. Into yakhona ngayithola mina ngihambe ngiyoyenza ngingedwa mphahle ngingedwa ngizama ukubuyisa lesa spirit ukuthi singiprotect futhi mina nengane zami. Sengiprotecta mina nengane zami but kulaba abanye kuyabalimaza. Nalaba hleli khona futhi babembona ngisho nasemaphutheni ukuthi mhlambe ngingumthakathi okwenzakalani into ezinjengalezo uyabona. Oh yeah. So makubikhulunywa ngefamily ya spirit kusho ukuthi kukhona la owabikwa khona wena ungazi. Makukhulunywa ngedlozi khona umoya owabikwa kuwo angazi umbeka kahle mambeka beka isindebele owabikwa kuwo
kwathiwa ukuprotect ehe ungakabi khona ubikwa ngokhulu or else usukhona. yebo But makubikwe usukhona kuzoyenzakala kusizukulwana akwenzakali kuwe. So nanzelela ukuthi mawuphuma nje uthi uyenyangeni ufuna izinto zakho zilunge. Iyazi ukuthi igeneration yakho ingaphansi kwecase. yebo Ingaphansi kobuzima obukhulu kakhulu obudalwe nguwe usaphila. Yiko kufanele ukuthi si-avoid into ezinjengalezo. ngiyakuzwa Ama-familiar spirit. oh yeah Bese kuba ngama-generation case. Into ezinjengalezo sizihlukanise nje ukuthi sazi ukuthi kune-familiar spirit eyidlozi emoshayo futhi ya destroy amani ingasayinaki but kube yinto nje eyabiqalwe ngumuntu. Bese kuba i-case isiqalekiso oh okay sabantu abafungeleneyo, abantu abafungeleneyo mhlambe bengumdeni or else beqalekiswe nguNkulunkulu ngokwenza kwabo. Singayifunda incwadi ngoba phela izibusiso neziqalekiso Deuteronomy 28. oh Siyazi ukuthi uNkulunkulu ubusisa makwenze njani vele kufanele sifunde lencwadi namhlanje wazi ukuthi sazi ukuthi ayikho inyanga engafaka ubuhle empilweni yakho. yebo Akukho la ongaya khona uNkulunkulu kuphela yes ongaphephela kuye. Uma umlalela nokumlalela ulalelisise. yes Okwamanje into enginxusayo nje kithi sonke simameleyo ukuthi si-introduce uJesu emdenini yethu. yeah Ngoba into le vele ilandela igeneration. Namhlanje wena othathe uJesu introduce nabantwana bakho bazalayo ukhansele yonke into enziweyo egazini lakho. Ngoba sikhulumile ngokuthi okunye kufakwe egazini last. Manje sikhuluma ngalezi lizishisayo ukuthi yizo ezingogada ezingama security ezingamadlozeno ezingama-familiar spirit elithi ngamadlozi. Ngoba phela khona kuyispirit angeke ukubone yes kodwa emaphusheni yabo sukubona sokungumkhulu wakho. cabanga Kuloku uzama futhi ukunikeza izinto kuloku uzama futhi ukuvuse empilweni ume kahle oh as long as ukunakekela ukukhokhela isecurity lenza njalo vele mawu ulikhokhela ngoba ngumsebenzi walo phela ngithi. So asikuqondeni sibe kwazi ukuthi si destroya igeneration yethu masi siya ezinyangeni. Nazo masizishumayeza asigxeki isipho sabo kodwa sigxeki into abaziphetheyo into abasinikeza zona. Uthi lento le ivisi uvusa ubulwane. Kuyafana namanje mawungahamba uyenyangeni tisusa ubunyanga. Ibheka esinye isilwane angazi ezinye izinto so masizibone emoyeni ziba nzima. Asithi mhlambe kuthiwa unezilwane ngakuwe. yes Isilwane sakhona ngingafanisa nje ngithi mhlambe sithi imbuzi abathi iphila ngaphakathi kuwe kufanele kususwe khona. Bafuna into engadla imbuzi, into dangerous ukudlula yona, into engakwazi ukubulala imbuzi. Kukhitshwa ngayo isilwane esiphila kuwe. Leyo nto le kodwa makukhitshwa phela yona imbuzi kufakwa esinye isidangerous nakho ke na indaba makufaka isidangerous wena uzala abantwana lapho ku generation yakho kuzalwa abanye abantwana abangekho right ababa dangerous kakhulu. uJesu kuphela umsindisi. oh yes uJesu kuphela oyikuphila. Uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ukuphila kuJesu. Iqiniso lokuJesu. yes Nendlela futhi ekhaya ezulwini uJesu. oh yes Indlela yokuphila ikuJesu. Deuteronomy 28. Inhloko yombhalo ithi izibusiso neziqalekiso. oh yes Ithi kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla
uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezukwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho, nezithelo zomhlaba wakho, nenzalo yezilwane zakho, nesanda sezinkomo zakho, namazinyana ezimvu zakho. Kuyakubusiswa iqoma lakho, nomkhombe wakho wokuvoxa isinkwa. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakukuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. Oh yes. uJehova uma ulalela nokulalela izwi lakhe, Yebo. wenze imiyalo yakhe, ungamameli nje ungayenzi imiyalo yakhe. Yes. Mamela wenze imiyalo yakhe. Incwadi sifunde ekuqaleni masivula uLuka 16 lapha. Ithe niyenze izizwe zonke abefundi, nibafundise ukugcina lokhu enginiyale ngakho. Oh yes. Kufanele sikugcine, kodwa singakugcini ngokwesaba umthetho ukuthi ngomthetho ukuthi sikugcine. Sikugcina ngokomusa kaKristu ukuthi kufanele sikugcine singesabi, kodwa lento le siphile kiyo, siphile kikho. Yes. Uzwe nje ulungile, ufisa ukulunga, kunenguquko ekutshelayo ngaphakathi kwakho. Ukhona ongibuze wathi ngizwa inguquko ngaphakathi kwami. Kodwa ngifuna ibandla la engaya khona, ibandla elingcwele, ibandla elineqiniso. Eqinisweni ungangena kuwo wonke amabandla. Yebo. Akhona yeba right kodwa scarce. Ngobuningi kuba khona okuwrong okungekho right, okungabalwa lokho nalokho yami. Yes. So inguquko le engaphakathi kwakho yiyo kufanele ukuthi uyithathe serious. Mina ngeke ngize ngikulayele ibandla lawo ngaya khona eli right. Umoya ongcwele okhuluma phakathi kuwo yiyo ozoselecta ibandla uma usungenile ukuthi leli yilo, leli li right. Injalo. Wena mamela inguquko engaphakathi kwakho. Ngoba phela sikhulumela ukuthi uzwe kunenguquko, asikhulumela ukuthi usaba ukwenza okuthile, but sikhulumela ukuthi ushisekele, uzizwele wena ngaphakathi kwakho, uzwe uhlabeka, ufuna ukuphenduka. Yebo. So ngokunjalo inkosi yomusa isiphile umoya ongcwele ukuthi usidirect kuwo konke okufanele sikwenze. Oh yes. Umebonisa uJohn kuSambulo 2 ekhuluma ngamabandla. Uyabalaya wonke ngokuhlukana kwawo nangobubi bawo, nala okufanele ukuthi elungise khona. Nala okufanele ukuthi belungise khona. Yebo. Ngizoyifunda nje kancane incwadi yakhona, ngiyenzela ukuthi abafuna imibhalo bekwazi ukuzifundela kungabi ukuthi sezikhulumela. Yes. Then Sambulo 2 verse 2 ithi ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho. Ithi ngiqale ku1. Okay. Ithi kuyo ingilosi yebandla lase-Efesu. Loba ukuthi naku okushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, nemizamo yakho, nokubekezela kwakho, nokuthi kawunakubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami, awukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lokuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza ukuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki.
Yebo. Ukhuluma nebandla la Yes. elakuqala Yes. elase-Efesu. Yes. Then ku verse 6 la uthi kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolawu engiyizondayo nami. Onendlebe makezwe lokhu okushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila oseparadise likaNkulunkulu. Yes. 8 nakuyo ingilosi yebandla yaseSmina ukhuluma ngelinye ibandla number 2 leli. Khulume Yes. kwe-Efesu manje khulunywa ebandleni laseSmina. Mima, yebo. Uthi naku akushoyo okuqala nokugcina uAlpha and Omega. Yebo. Owayefile kepha esephila. Uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho kanti ucebile nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo kodwa bayisinagogo likaSathane. Ungesabi lokhu ozakuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uzokuphosa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe. Futhi niyakuhlupheka izinsuku ezi10. Thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Onendlebe makezwe lokho okushoyo umoya emabandleni. Onqobayo asoze oniwa ngokufa kwesibili. Nakuyo ingilosi yebandla lasePergamo ukuthi naku okushoya onenkemba ebukhali esika nhlangothi zombili. Uthi ngiyayazi lapho wakhe khona. Lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Yabona ibandla leli lirongo ngani? Kukhona nesihlalo sobukhosi sikaSathane kulelo bandla. Hey. Yebo. Nokho ulibambisisile igama lami. Kawuphikanga inkolo yami. Yes. Nasemihleni kaAntipas ufakazi wami othembekayo wami owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho kukhona ukuyingcosana enginakho ngawe ngokuba unabo lapho ababambisisa isifundiso sikaBhalami owafundisa uBhalaki ukuphosa isikhubekiso phambi kwabantwana bakaIsrayeli sokuba badle ukuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Futhi ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikolawu ngokunjalo. Ngakho ke phenduka uma kungenjalo ngiyeza kuwe masinyane siyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami. Oh yes. Onendlebe makezwe lokho akushoyo emabandleni. Yes. Singasifunda sonke isambulo kodwa kubalekile ukuthi okukhulunyweyo ukuthi amabandla belungisiswe khuluma ukuthi lina benisenza lokho kubi. Yes. Nisenza lokho kubi. Kepha phendukani la eniwe khona. Oh yeah. Namanje emabandleni ngeke siwachithe, ngeke mina ngiwachithe ngoba kuthiwe ngingawachithi. Yes. Ngiyawazi nami ngiyawabona wrong kodwa anginalungelo lokuthi ngisho ukuthi leli li wrong. Hayi ukuthi wonke umuntu akanalungelo. Ngazibuzela mina ngathi amabandla kanjeke baba. Yes. Wathi angifuni nelilodwa ibandla ozolichitha wena. Ozothi li wrong. Oh yes. Noma ulibona ukuthi li wrong ungasho ukuthi li wrong. Shumayela inguquko beguquke belungisiswe laba wekhona. Oh yes. Kanjalo nomuntu noma esenza izinto ezirong ngifundisiwe ukuthi ngimhlaziyele uburongo bento yenzayo. Yebo. Bese uyaphuma kuyo. Oh yes. Angifiki ngikulahlisa ukuthi lahla lokhu nalokhu cha. Ngiyashumayele uzibonele uburongo uzinguquko ngaphakathi kwakho bese ukhetha uKristu ngoba mawukhetha uKristu uzobe wedwa ukhetha uKristu ngoba umkhetha ngenhliziyo yakho awukhethiswa umuntu umkhetha ngenhliziyo yakho bese uyakhulekelwa la ukhulekelwa khona usuzwile izwi. Yebo. Kodwa futhi masumkhethile engihlali ngelapho. That's why ngithi inguquko engaphakathi kwakho ungayithathi kancane. Yiyo ezokuhola ihamba nomoya oyingcwele. Yes. Ezokuhola la ozokhonza khona. Nasendleleni yakho mabe senza izinto ezirong inguquko engaphakathi kwakho izokutshela ukuthi lokho kurong. Oh yes. Umoya ongcwele ohamba nawe uzokutshela ukuthi leli bandla li wrong leli bandla li right. Yebo. Ngangithe ngizokhuluma ngendaba yomuzi. Ngiqedelele nje ngoba isilanga lami lokugcina. Indaba yomuzi nokuphathana kwabantu besekhaya ngendlela engangilethelwe nguNkulunkulu. Okay.
ngangithele indaba ihamba lobufakazi ngifuna ukwethula bona ubufakazi ukuthi ngaleso sikhathi ngase ngihlupheke kakhulu ngingazi ukuthi ngizodlani ngingena plan futhi Oh yeah. ngimthanda uNkulunkulu engitshela ukuthi ngishumayele ngazibambezela kakhulu okungashumayele mhlambe kube ngaphakama lesikhathi uNkulunkulu wayezoshesha avula amasango ngikwazi ukusebenza ngoba vele yonke into ibibalunjwe yilokho ukuthi angifuni ukuphakama umsebenzele uNkulunkulu. Ngingazi ukuthi ngizodlani ngizoyenzani kodwa ngiyesaba futhi uNkulunkulu ngoba ngase ngimamukele. Yes. Ngizoyenza kanjani awekho amaqhinga engawayenza ukuthi ngiphile noma ngiphilise ingane zami. Kwafika isikhathi ngakhumbula incwadi engeke ngayiphupha uJohn 4 ekhuluma entombi yaseSamaria. Yes. Ngayibheka ku profile yami Facebook 2023 October. Uzoyithola la ngabhala khona ukuthi ngiphupha incwadi kanjalo. Kuthiwa ngishumayele. Ngayishumayela khona lapha ephusheni. Kuthe sekufike la uJesu sebatshela ukuthi aniseyi kukhuleka kulezi ayintaba ngoba intombi yaseSamaria yakhuluma ukuthi sengikubonile ukuthi ungumprofeti. Omkhulu bethu Jacobe babekhuleka kule yantaba. Yebo. uJesu wathi aniseyi kukhuleka kule yantaba. Thina sikhuluma esikwaziyo. Washo njalo uJesu. Ngithe ngiqeda ukufunda loyo mbhalo nje ngila ephusheni azange ngisachasisa ngisiya phambili. Wavela kwafika izindimi ngakhuluma ngezindimi ngisephusheni ngamathanzi. Ngisephusheni. Ngaze ngaphaphama ngiloku ngikhuluma. Kodwa okusafanele ukuthi ngiqhubeke ngazama ukuthi no man ngoba phela izindimi mazikhuluma ziyakhuluma kodwa uyakwazi ukuthi uzama ukuzibamba zime uziholde uqhubeke ngokushumayela. Ngazama ukuthi ithi ngime ngishumayele ngoba abantu balinde izwi. Mangithi ngiyakhuluma futhi uvele kufika izindimi. Khulume ngamathangisi kuphela ngihluleke ukushumayela ngiyaphambili kodwa ngizizwe sengishumayela ngamathangisi kuphela. So kunencwadi kunevesi kuleyo ncwadi leyo ethi abafundi bakhe baletha ukudla bathi mfundisi idla. Yes. uJesu wathi nginokudla engikudlayo mina ukwenza intando kaNkulunkulu nokufeza umsebenzi wakhe. Yep. Nami ngendlela engase ngilambe ngakhona ngazitshela ukuthi ngizogxila kuyo le vesi le ngikhuleka uNkulunkulu ngiyenza intando kaNkulunkulu ngiyenze nalokho angithume khona. Okay. Phela into engase ngizitshele yona. Oh, yeah. Hayi ngahlala uday 1 hayi ngangena inkinga futhi ngizitshela ukuthi ngizoyenza intando kaNkulunkulu. Day 2 lafika izwi lathi uqinisile ukuthi uzoyenza intando yami. Ufeze konke okufanele ukufeze kuyintando yami. Ufeze umsebenzi wami ngathi lokho ngizokwenza. Akahle ngisena ndaba nokwasemhlabeni. Mangabe ukufa kuyangifica kuzongifica ngila leso sikhathi ngishumayela kwenye igroup ku Facebook ngisengishuthi ngalezo nkathi ngangishumayela nje ku Facebook. Okay. Ngithi yikho ukwenza intando kaNkulunkulu. Oh, Hey, lathi izwi Vuyani. Awukwazi ukwenza intando kaNkulunkulu uhleli la okufuneka khona imali yerent. Yakwazi ukuthi uma standa ufuna imali njengamanje uinvestile la ngawe. Ngikucabanga ngabona ukuthi ngizoyithatha imali yerent. Wathi hambani yakhe imizi utshela abantu ukuthi beyakhe imizi ebe nendawo la uzoqamelisa khona ekhanda. Wathi mayisha ngomhlaba lapho. Okay. Ngoba umuntu mayefika kulesi simo ukiso njengamanje akakwazi ukuphila yikho la abalahleka khona abanye bangena kuyidakamizwa ezama ukukhohlwa ngenhlupho abhekene nazo. Abanye njalo bayenza izinto ezirong bayaphuma endleleni bezama ukuziphilisa ngendlela engekho right. Oh yeah. So tshela abantu ukuthi isikhathi masivuma bezama ukuthi beyenze indawo zabo. Okay. Ngoba kumanje wena awunawo umuzi. Yes. Kodwa inalo ikhaya.
ungahamba ephumula ekhaya kodwa ingane zakho zona ziyophumulaphi. Yo. Ngawuza ukuthi ayi umoya ongcwele uyakhuluma nami manje. Ziyophumulaphi? Okay. Wena ungahamba uyophumula ekhaya. Yebo. Zona mase zishaya umhlaba njengawo kanje ziyophumulaphi? Ngase ngivezelwa ngaleso sikhathi ukuthi ma nisekhaya nilandukiyo ma nisekhaya nizalelwe lapho o niyakhelwe indawo yokuphumula ningabomndeni nonke njengokuzalwa kwenu. Okukhuluma umoya ongcwele ukuthi ngikukhulume kubantu. Ikhona lento ngayibhala kwenye group nje ku Facebook ngisashumayela khona. Nizophumula nonke la ekhaya. Ngoba umuzi wabazali ngumuzi wakini. Yikho la kufanele nithola ukuphumula khona. Nimamela umthetho wasekhaya futhi la enikhulele khona. Oh yes. Bese kuba yilento othola ukuthi ama siblings abadala bayahamba besale bona bodwa. Besale bexabana bebanga ekhaya. Yes. uNkulunkulu akathandi ukuxabana kwama siblings. Ukuxabana komndeni akakufuni uNkulunkulu, kufanele behlale phansi belungise. Yes. Uthola bexabanela bebanga umuzi wabazali okuyinto wrong. uNkulunkulu uyayizonda kakhulu leyo ngxabano. Wangitshela ukuthi umuntu akayakhe umuzi la ozoyenza umthetho wakhe khona. Okay. La ekhaya akube free ukuthi wonke umuntu ofuna ukuphumula uzophumula. Yes. Yebo kuyenzeka ukuthi niyenzile ibeneficiary njengabanye bakwazi ukuthi indlalifa yami ngubani. Yeah. Umzali mayizoyenza ibeneficiary ubheka umuntu onenhliziyo ethobekileyo, inhliziyo yokusiza abanye abantu. Yes. Amenze beyibeneficiary ukuthi ebhekele abanye abantu ozelwe nabo, abantu onabo emndenini. Oh yes. Ama siblings wakhe. Kodwa wena ma uba ibeneficiary ukugodle ukubambe konke eyazi ukuthi uNkulunkulu akayithandi leyo nto. Oh. Akayithandi leyo nto ukuthi uzigodlele wena. Yes. Ekubene nisekhaya yini kungokwasekhaya yini. Into zasekhaya wonke umuntu kufanele ukuthi akhululeke. Noma ngabe kubhaliswe ngegama lami angibhekele phela nalabo abancane kuthenjwe mina ukuthi ngingakwazi ukondla ngama isimo sika mama noma isimo sika baba kubo bonke laba engizelwe nabo. Kufanele ukuthi ngibanake. Kodwa manje thina sikwenza inzuzo yethu. Thola sekuxatshana emndenini kungazwisisani. Yikho uJesu kwenye ivesi uyakhuluma ethi uma siyawusa umnikelo ealtar uthola ukuthi uxabene nomfowenu. Yes. Shiya umnikelo ungasanikeli ngawo. Shiya umnikelo uhambe uyobuyisana nomfowenu uqala. Oh yebo. Cabanga ezulwini kuthiwa akungeni ngisho umuntu onesici ngoba izulu lingcwele ngcwele. Yes. So wena ucabanga ukuthi uzongena kanjani unesici nomfowenu. Hey, ngiyakuzwa. Uzongena kanjani? Enye incwadi ithi umfowenu emfowethu engiwona ngiyenze njani Nkosi? Uthi umxolele. Uthi engaphinda uthi umxolele kuze kube kasikhombisa. Ngokuphinda phindiwe futhi ulokho umxolela. Oh yes. Makuhlula lapho uthi ubiza ababili nikhulume naye. Yebo. Uma kwehlula lapho umphathe njengowezizwe. Isho njalo incwadi. Umphathe njengowezizwe. Zama ukubuyisana nabafowenu, uzama ukubuyisana nomndeni wakho. Uma kwehlula umphathe njengowezizwe. Kodwa ukumphatha njengowezizwe akusho ukuthi awuncedane naye. Just yilokho ukuthi ukuphatha njengomuntu wezwe ukuthi mhlambe mangihamba noma ngisemall okuphi ngihlangane nomuntu ngambingelela but akukho into esihlanganisa isingahlangana ngayo unless maye ngawa la ngakwazi ukumsiza ngimbizele ambulance ngenzeni. Yiko ukuphathwa njengokwezizwe kushiwo uNkulunkulu ukuthi uma ekwehlula anisabe nebond liyana enzima nizobingelelana nihlangane ngaleso sikhathi makunobuzima. Oh yes. uNkulunkulu uyathanda ukuthi sibuyelane siyimideni. Yes.
ithi incwadi ihlalisana nomuntu wonke ngokuthula. Ukuthi muphi umuntu ayichazanga, ithe wonke umuntu, okusho ukuthi wonke umuntu ombonayo. Funda, uzifundise wena ukuhlalisana naye ngokuthula, ngoba ivangeli esilikhulumayo esilishumayelayo kuthiwa siphile kahle nabantu sila emhlabeni. Ngisho noma sekukhethwa izimvu nembuzi kuMateyu 25 lapha, uthi maningakwenzanga lokho kulabe beniphila nabo, anikwenzanga nakimi. So ubaxwaya kanjani abantu? Laba bantu obaxwayayo yibo othunyelwe kubo ukuthi bashumayeze, bebhaphathizwe egameni lika Jesu. Kodwa funda phela ukuthi ushumayela njani kubo. Yebo. Ungashumayeli ngolaka. Ubatshela ukukwenza. Shumayela ngomusa, bezwe inguquko ngaphakathi kwabo. Ngegama lenkosi uJesu. Sesikhulumile babushabanga. Yebo. Ngizovalelisa mina kuko konke nesikhathi ngiyabona isiright kakhulu emfuna ukugcina ngaso. Engizokusho nje kubathandwa ukuthi asambeni sishumayeze izizwe zonke, sizenza befundi, singakhethi ukuthi lo yini anihlanganyeli nonje. Kulaba abayezinyangeni, please ngiyacela ukuthi nibuyele mani siyashumayela kulaba abayezinyangeni. Yes. Nasezinyangeni nibuyele ku episode 1 no 2 no 3. Nifunde kahle ukuthi yini eziyenzayo, yini engafunwa nguNkulunkulu kulabo bantu, yini engafunwa nguNkulunkulu kulabo bayakhona. Yes. Bese ngithi thina ngoba sonile sikhulumile ku part 2, ngiyacela nibuyele ngoba ngeke kuphinde. Yes. Ngoba sonile siphila ubulwane singabonani njengabantu, siphila intando yethu, sazi ukuthi uNkulunkulu uthi intando yakhe mayenziwe emhlabeni njengoba iyenziwa ezulwini, sizoyenza futhi ku New Jerusalem sokubusa yena sesemzini wakhe nathi sekhaya kithi ekhaya lethu. Asenzeni kahle. Yebo. Asenzeni nje kahle, siphile intando kaNkulunkulu, sihamba la emhlabeni. Noma senibatholile futhi ababhaphathizwe, ngoba ukubhaphathizwa ake ngene kuyo nje kancane. Ukubhaphathizwa kubalekile. Uma ufunda ku John 3, uJesu ekhuluma no Nicodemus. Yes. Uthi kubalekile ukubhaphathizwa ngoba ikuzalwa ngokusha. Ngike ngathola nombuzo othi kufanele ukuthi mangivuma izono ngiyebhaphathizwa yini? Ngawona futhi ngoba mina ngiyakhonza vele already. Ngonile kodwa phambi kaNkulunkulu mvume ngiyebhaphathizwa yini? Asikho isidingo sokuhlala ubhaphathizwa. Umuntu uzalwa kanye ngokusha. Yebo. Mawona futhi kwenzekile wawona uvuma izono. Yes. Izono ziyavunywa. Ukubhaphathizwa ikuzalwa ngokusha, ukuthi usutshintshile, usuzalwa ngokusha. Akususi izono kuphela ukubhaphathizwa. Yebo. Cha, ikuzalwa ngokusha. Izono zisuka ngokwamukela uJesu. Yebo. Njalo. Uvume ngenhliziyo, ngomlomo, ukholwa ngenhliziyo ukuthi uyinkosi. Yes. Ziyahlanzwa izono zakhe, nguye onegazi elihlanza izono. Yes. Amanzi obhaphathiza ngawo awahlanzi izono, akuzala ngokusha. Yes. Awuzalwa kaningi. Uzalwa kube kanye nje kuphelele lapho. Mase nibatholile sithunyiwe sonke la ukuthi siyoshumayela. Asishumayeleni masibatholile abahambe beyobhaphathizwa, sibahambise ezinkonzweni beyobhaphathizwa, umbuso wezulu usondele. Uthe encwadini engiqala ukuyifunda niyobamba ofezela asoze aliluma nezinyoka, nidle okubulalayo kunganibulali. Yes. Why kungasibulali? Ispirit somuntu oseyamukela uJesu siyasuka egazini. I-poison mayizobulala umuntu iya egazini. Umuntu utshintsha ngisho emzimbeni mayidla poison.
atshintshe ngenxa ukuthi igazi eseligijima emzimbeni wakhe seline poison selirong. Yeah. Ispirit somuntu siyasuka egazini mawuyamkela uJesu siye emoyeni like angazi ukuthi ngayichaza kanjani le ndaba. Siyasuka la kunomphefumulo khona ngoba umphefumulo uhlala egazini. Uma wamkela uJesu sindiswa nje. Yes. Ispirit sakho siyasuka egazini. Siyasuka egazini, umphefumulo wakho uyasindiswa, awubi segazini. Angazi noma ngichaza kahle yini babusha bangu. Ake ngibambe la ngoba nginamalimi mina. Amanye amagama ngathi ngiyawakhuluma. Ngifuna ukukuza nami ngendlela wena iletha ngakhona ukuthi uyisho kanjani mawuthi uyasuka egazini like kanjani? Like uma ufunde incwadi kaNumbers lapha ithi ningadli igazi ngoba linomphefumulo. Yes. Umphefumulo uhlala egazini. Le ncwadi le ithi nizadla okubulalayo kunganibulali. Okusibulalayo kuya egazini bese kubulala ini umuntu. Bese kubulala umphefumulo womuntu ngoba umphefumulo womuntu segazini. Yebo. So uma sesiyamkela uJesu, uma inkulumo ithi sizadla okubulalayo kungasibulali, kusho ukuthi sizokudla okubulalayo, umphefumulo angeke kuuthole egazini. Oh. Ngoba okay. Yebo angeke kuuthole egazini, umphefumulo uyasuka egazini, uba ku spirit, uba kule body le. Oh, okay. Ngoba uPaul mayekhuluma kwezinye indawo uthi mayekhuluma ngabantu benyama nabantu bakamoya uthi nyamaza umuntu esenyameni futhi nyamaza umuntu ekumoya ekuKristu. Cabanga ukuthi khona. So umuntu ukhona enyameni uyaba segazini ephinde bene ku spirit. So umoya wakho ungekho, uma usuyamkela uJesu unokusinda, uyasindiswa emoyeni. Kodwa mongamamkelanga uJesu ufa both enyameni nasemoyeni. Oh, okay. Noma ungakubamba lokho kubulalayo uyafa mongamamkelanga uJesu. Kodwa noma benganisethela ama poison anisabi lutho, noma ungayidla leyo poison usuke kulo mzimba okuwo wasemhlabeni ungene lokho moya, uyaqhubeka ngokuphila, uyaqhubeka ngempilo. Awusafi, asoze kunibulale. Ningesabi ukuthi ngakhuluma kanje bazongibulala. Noma ungafa unekhaya wena. Usuka kulo mzimba lo uya kulo. Yes. Akufanelanga ukuthi ipoison mawuyidla ithole nomoya wakho, umphefumulo wakho nawo usegazini. Manje umphefumulo yebo usegazini kodwa owethu kunendlela othethwe ngakhona waba umoya, usemoyeni, usindisiwe, awuhlangene negazi, usindisiwe wona. Oh yes. Ngiyazama ukuthi ngichaze ngendlela efanele izwisiseke kodwa kumoya ongcwele uzo-interpreta into engizama ukuyisho. Yebo. Amen. Hayi kulamalanga deep, very very much deep. Ngiyayizwa message yakho mina inhle kakhulu, right nje. Yabo nje njengoba ukhuluma wa-part 1 no-part 2 usho nje kulawo okugcina. Then kube yile esiyishutha namhlanje. Futhi nje singathi u-part 3 siyaqhubeka lapho. Hey udeep impela nje lapho nje. And umuntu oziphi isikhathi uma ekulalela konke kwenza sense, kune wisdom ngendlela esimangaliso. Kuyabonakala ukuthi nawe ubungeke uzoyikhuluma or ubungeke uyicabange wena uwe yonke lento le. For example nje ngenze nje indaba nje oyikhulumayo ukuthi uma ngabe umuntu kufanele ube nomuzi wakho ozowakha ukuze izingane zakho zizoba nekhaya. Yabona nje futhi uphinda ukhuluma indaba yokuthi uma ngabe umuntu ekuthiwa uzoba ibeneficiary yekhaya, kubhekwa umuntu onenhliziyo enhle ozokwazi ukuphatha bonke abantu, hayi indaba zokuthi first born or last born. Kubhekwe lokhu uyena ozothi mayeseliphethe leli khaya uzoligcina kuyikhaya lawo wonke umuntu, kuba yisimo sikababa esomzali kulabo abanye bonke. Ngoba omunye uphenduka athi phela kwabhalwa mina aqoshe wonke umuntu, sekuwumuzi wami, uthola bonke bengasenakhaya, abantu sebephila nzima kanti ikhaya balakhelwe. And mangikulalela nawe ubungeke uzoyikhuluma lento ngewisdom yakho, ngempela uNkulunkulu nje ukuphe wonke lawo amazwi lawo. Angiyazi, yikho ngithi deep ngitshela ukuthi after that esekhulumile lokho
Yes. kwenzeka isimanga ngalelo langa ngangiceliwe ngomunye nje umakhelwane ethi ucela ngiye eRoadport lapha ngiyomamela icala lo munye nje wayeboshiwe. Okay. Ufuna ukwazi ukuthi kuhambe njani. Yeah. Ngaya lapho kwakuyi no man. Ya ngangithunywe lapha. Ngahamba amahlandla so ngisakwazi ukuthi okokuqala ngangiziyamamela icala o lapha yana ngangihambisa ifine ngisakhumbula. But engikwazi ukuthi ngangiyekho enkonzweni ngalelo langa. Ngaya lapho ngoba phela uyazi ukuthi amajele ngoba wagcina sisejele eKrugersdorp yangangiye eKrugersdorp avulwa ngama weekend yangithi into ezinjengalezo. Ngaya lapho. Mangifika endlini ngathola kune grocery enyesabekayo. Ilethwe ngabazalwane. Into ababengakaze beyenze yayiqala ukuthi beyenze. Bacabanga nje ngingekho ngacela ngasizo bengazi isimo engiphakathi kwaso. Bacabanga nje ukuthi akasebenzi bathenga yonke into engiyazi ukuthi ngiyayidinga. Ende ngaleso sikhathi ngase nginesikhathi vele ngilova ngaye enkonzweni ngenxa ukuthi ngangasela nsipho yokwasha impahla. But ngathola kukhona konke. Basebethenga ishukela enjani enkulu. Uthi basebethenga ushukela omkhulu. I5 kg yeshukela ayibona iningi kanjani. So igrocery yonke le ngayisebenzisa ngayidla asebenza konke waphela wasala ishukela kuphela. Wow. Iyo le engakhuluma ngayo I think upart 3 mangikhuluma ukuthi kwathiwa ngivule ekhabothini okukhona ngidle khona kwase kuthiwa ngithatha ishukela ngifake emanzini. Ngidle ekseni ngiphuze ekseni nantambama for 16 days from 15 December to 31 December. Yes. Noma ngabe kukhona ukudla kuzofika kuthiwe nangu kukhona ngingakudli but ngifunde ukuphila kuleso simo. Okay. Yikho la engafunda ukuphila impilo engiqondaniswe nayo ngaleso sikhathi ngangifundiswa lapho. Yebo. So uNkulunkulu uyaphendula. Yeah. Wangiphendula ngaleso sikhathi esengibonisile ukuthi ngifuna ukukhuluma lokhu nalokhu nalokhu kubantu. Uma usukhulumile ke wanikeza isolution lo kudla engudingayo wakuletha nerent futhi ngayikhokhelwa ngaleso sikhathi. Ngabazalwane. Kodwa ngangingacelanga lutho kubo. Okusho khona uNkulunkulu wayengibonisa ukuthi lento le angiphakame impela ngiyitshela abantu ukuthi abafune ikhaya. Ngoba noma ngalunga njani uhambe ngobungcwele njani. Masuku lesimo uSathane seku aphohlozile wakuphohloza la kuphohloza khona. Usuku leso simo sokulingwa. Sungayenza noma yini uphume endleleni kaNkulunkulu ubone ngathi akekho.